siyabona sikumukele kwi-South Africa TV. Sawubona. Likhwelo nihamba nomfana omncane ngicabanga ukuthi nibambisene nayo ulimit. Bhuti wami konakele awusichazele cecela abantu kwenzakalani? Hayi wemfethu. Akukuningi kakhulu kodwa kubaleke kakhulu. Sesivaleleke kakhulu. Izingane zibhizi iphusha umsebenzi. Uma ngingakubalela abafana bala ebebelambele ukuthi ke bephume bayobona abalandeli babo. Isimangaliso esibhlungu ngendlela emangalisayo. Uma ungathi ulindele ukuthi ugovernment uzobiza labafana selidlula ukhetha ugovernment wekusamthola. Lezo lonto le. Kodwa ke thina njengabantu abakwazi ukuthi sibeke isinkwa phezu kwetafula emlenini yethu. Uma ngabe isandla sikwazi ukululeka sedlulele. Ngicabanga ukuthi sivumeleke ukwenza lokho. Kusuka ngaphakathi enhlizweni nathi asinawo amandla. Kodwa ngoba siyathanda isintu sethu kakhulu. Iyona into esibeka la sikhona manje. Bhuti wami siyabona niqasha abantu abaningi and ngiyazi ukuthi mfowethu noma alukho uxhaso into ephuma kuwena ephaketheni engakusho njengamanje into ephuma kuwena ephaketheni amandla angaka mfowethu. Isimangaliso sikaNkulunkulu yazi ukuthi ngesikhathi ngikhipha idata lomcimbi ngangenalo ngishisenta kodwa uNkulunkulu kuye kuthiwa uyabonelela ingakho sila sikhona mfowethu. Into engibukayo akukhona kuphela lokho kwenzayo lo mcimbi wenzile ngendlela yakho but kuningi izinto ezenzayo tshela ababukele ekhaya bhuti. Yazi into ehlekisa kakhulu kuyo yonke lento umusic akaze ngicabanga ukuthi ngake ngiwenze ngelinye ilanga ngisho ngilele ngisho ngenza mina ngizazela iinkontrakt mangihambile ngayomba ngakhipha ilidi lapha sengiqedile nakhona futhi uyazazi lezi zinto zinama up and down kodwa ngithema ngabe ngizwa umfana omncane njengolimit ulimit kumina umzala wami uzalo malume wami olamana nomama ngithema ngabe ngizwa indlela acula ngayo mfethu ngafikela umunyu nokudabuka uma ngibuka ngendlela italent lakhe lizomosheka ngayo ngoba phela uzogcina ngokucula ehostela naseyihlahleni emakhaya kodwa ngeke azayenda ngase ngiba nesifiso sokuthi yazi le ndoda uma ngingayithatha mfowethu ke ngiyise eindaweni ezifanele ukuthi ikwazi ukushaya lengoma sizwe kahle ingagcini ngokuxhakalazisa emakhaya kodwa ibuye izeduzo kwami ke ngibona ukuthi yini engingayenza ngakho lokho kungekho yabo lento le nami ngiyamangala mfowethu ngifikela umunyu mangibona lolu suku la namhlanje bengingazi ukuthi kuzoba nje. Bhuti wami ngiyaxolisa ukungena emlonyeni lento yokuba ugcina usummanage ulentuzana lomfana lo ulimit wamdonsa wazosondela eduze wakho and ngiyayibona indlela mfowethu umfana ukhombisa khona ukuthi uyamfundisa lento yokumanager mfowethu ubukuyibona before noma into ekufikele nje ngoba mfowethu the way umanager ngakhona lo mfana ngicabanga ukuthi angeke ngisho ukuthi uhlukile kunabanye abantu kodwa the way enza ngakhona yena mfowethu ngiyabona ukuthi no khona umuntu behind yena lento lena mfowethu isukaphi. Ngicabanga ukuthi mfowethu lento isuka esiphiweni sakho njengomuntu i-leadership skill iba kumuntu ngoba omunye umuntu uyaba nakho konke kodwa angakwazi ukuhola. Mina ngicabanga ukuthi ukuhola into engizalwe nayo ngoba ngisho ngifika ngisafe sematohweni ngangifike ngikhonje mangeke ngakhonjwa kophela iviki sengikhushiliwe esikhundleni sisasebenzela ondlebe ekhanyilanga nobani bani up until kwaze kwafika ngathini uNkulunkulu mfowethu ungiphila ukwenzisisa mangenzini ukwenzisisa ikona nje babethina esikoleni babethi khona inkondlo impambosi yokwenza neyokwenzisisa ngayibambisisa ke le esikoleni neyokwenzisisa yabo noma ngithi ngiyadlala kuvele kuzenzakele ngempela umusic mina bengithi ngizowenza as a hobby ngiyilandelela kodwa ngithema ngibuka it can be a business elingabeka isinkwa komunye umuzi yabo lento le ilokho nje ngibona ukuthi ngingabeka kakhulu ukumanage into zami vele ukuba umphathi nje ngiyayiphathela noma ukuphi la ngifika khona ngiyaphatha ngiyayizwa mfethu wayibeka caca mhlambe iquestion yami yokugcina mfethu emasezoyivala kukhona mhlambe nawo nakho ufuna ukuthi kubanikeza ababukele ekhaya mhlambe izothi iquestion ngiyumfana osemncane ekhaya but ingoma nginayo ngiyazizwa ukuthi nginayo mhlambe nawe uyakwazi ukuyizwa ikhona indlela yokubalanda abaculi abanjalo nawe uqhubeke uba manager mthonje mhlambe usune group yabaculi awuthi ngikubekele ngengqikithi yanamhlanje ingqikithi yanamhlanje inina kwa Select Africa engifuna ukuthi nize bese nigcwalisa ebalwazweni
inhloso yosuku la namhlanje it's not only about ukulaunch album kaLimit but it's also about le company imcelza investment ngivule kuwo lonyaka ngoba sengihlangane noLimit ngase ngithi kunezinto engihambe ngibone engangiphathi kahle njengokushona kwabaculi uyabona angazi ngabala ngithini okugcina kade kungcwatsha uMajota only to find out ukuthi kwakungekho lutho kodwa ingoma ebikuyena kwakudabukisa yayizwa lonto le ngifuna ukuthi namhlanje uma nikhipha lezi indaba ezweni zifike nakulaba esibabiza ngoNtamo Olukhuni abawogombela kwesabo ukuthi bafowethu kunezingane ezixakekile futhi ezilambile uyabona lezi ingane engibizela u60% wazo yilezi engakaphumelele emculweni kodwa ngifuna ukuzotshela uhulumeni nosomabhizinisi bonke abakhona ngiqala ngekwaZulu Natal ngithi kwaZulu Natal lezi ingane zabantu ezigcwele la zondliwa ubani njengoba kune COVID ngithi mina bafowethu shayani ikhwela nasi sitebele ngesivulile sokuphatha lezi ingane kwenziwa ama fundraising ku fundraise le nkampani ukuthi yondlela abafana angisho ukuthi ngithi abantu abazofaka imali kodwa ngithi osomabhizinisi kanye nohulumeni ake bayibuke lento engicabangayo sekukaningi abaculi bayashona kodwa abanalutho ekugcineni mina ngithi nginazi izinto eziphathekayo engayilungiselela abaculi njengayo lesiyenza namhlanje ababaningi abaculi abafikayo ababa naleli thuba lokuthola lento njengoLimit ingoba usuke wahlangana nomuntu onomqondo sabalela yingakho sila sikhona so kungangithokozisa kakhulu uma ngabe lezi indaba zingafikelela eindaweni ezifanele ngoba mina ngibonile ukuthi anginawo amandla okuqoqa bonke abantu abaphezulu kuphi nakuphi ngokweindawo zabo ngokweinkampani kodwa ngithe ngoba nina nikhona kwimedia bafowethu lezi indaba nizoyisabalalisa ngokufanele inhloso yami ukondla lezi ingane ezihluphekayo bafowethu kunezinye ingane la eseyidumile ekufanele ngabe seyiphumelele kodwa ngiyayithola ingcinga ezivela kuzona la emculweni zithi zicela ukumanage zicela bese ngibuza umbuzo ukuthi njengoba kunzima ukuphatha kwayena uLimit lo eyedwa ngizoyithatha phi le mali kodwa manje ukhona uhulumeni kubangwa imali left right and center engabe isiza abantu zibangwa kuthiwa ziyakhwatshaniswa kodwa kunabantu abahlupheke ukuxaka ukwenza abanamatalente njengaleli talent esililethela ilapho nje ingqikithi yami mfowethu ngiyabonga ugeqa amagola ngicabanga ukuthi uqede yonke into mfowethu asibonge mfowethu iqhaza olubambile nokukhulisa ingane sicabanga ukuthi sizoqhubeka siye phambili nanokuthi awugcini manje lo mcimbi mfowethu sizoqhubeka na mfowethu ngiyabonga mfowethu thank you very much kakhulu ukuthi nizongaseka mfowethu babukeli beSelect Africa TV insizwa ke le yemcebo investment iyona ke insizwa le bafowethu eyenze lo mcimbi okuyinsizwa manager uLimit namhlanje bafowethu sikhona la eMahobs kusazoba mnandi abaculi baningi kakhulu kusazoba mnandi ingane zakwethu so lokho sinilethela nje nina lapho emakhaya ukuthi nje kuhamba kanjani bhuti wami thank you very much ngiyabonga bafowethu With Select Africa TV and we are subscribed bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje Ngiyanthatha kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngokubuka amavideo ami